Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona ngemakuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso. Ngicela ungalenzi iphutha kusekhala, subscribe kwi-channel, ulike ivideo ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke uma ngifaka ivideo uthole i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwi-video uyayibuka. Siku-Trend TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lusematheni ngalolo suku. Ingane zakwethu sikubhekela-ke nje igameko ezenzeka mihla namalanga la eMzansi. Lo esimbona-ke esithombeni intokazi endala, igama layo uLungiswa Nodumo Manjezi, walaphaya endaweni-ke yaseFeni enqushwa e-Eastern Cape. Kubikwa ukuthi-ke intokazi endala le ibivame ukuyozilusela iy'mbuzi zakhe. Kuthiwa-ke uhambile njengenjwayelo eyolusa imbuzi. Kuthiwa-ke osukwini lwanamhlanje utholakale-ke eseshonile enqunywe umqala khona la alusela khona. Lesigameko senzeke laphaya endaweni-ke yaseFeni enqushwa e-Eastern Cape. Like ivideo, subscribe ku-channel, uphinde ucommente kwi-comment section ungitshela ukuthi kuthini ukuphawula kwakho ngalolo daba. Siku-Trend TV ngizohlezi ngikhona ngilethela-ke indaba eyisematheni usuku nosuku. Ahlangabezane kwivideo elandelayo.